Makhosi amakhulu, nginamukele kwiKhanyisani TV. Mina uMkhulu Mbanja, uma umusha kwi-channel siyacela ukuthi usubscribe khona uzokwazi ukuthi uthole amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nganzethongo kujule kakhulu. Isihloko sanamhlanje sisene yini ukuba nabantu abadala. Kuchaza ukuthini ukuba nabantu abadala. Ekufanele ngikusho, wonke umuntu emhlabeni unabo abantu abadala. Angiphindi, wonke umuntu emhlabeni unabo abantu abadala. Wonke umuntu emhlabeni unalo idlozi. Sengikhuluma ngalabo abampisholo. Kodwa hhayi wonke umuntu unabantu abadala abasuke bezosebenza. Hhayi wonke umuntu usuke nedlozi noma nesithunywa sizosebenza. Ngeke ngibone umuntu uma ehamba enyangeni, inyanga ifika imbhulele ithi hhayi unemimoya. Omunye angabuzi nokuthi yini imimoya. Osuke echaza ukuthi khona abantu ohamba nabo kodwa ungababoni ngelihlo lakho. Esikhathi esiningi kwabantu bakini. Awela amandiki, amandawo, amanono, isithunywa, abalozi, ngalo ngiqhubeke. Mase utholile ukuthi umbethwa abantu abadala, umuntu kimtshela inyanga lokho, uthi akasabuza ukuthi okay, labantu abangibethe noma le mimoya enginayo idingani? Eyanga kuluphi uhlangothi, eyakomalume noma eyakababa? Ngilungiselela kanjani? Iziphi impande abadingayo? Ekufanele ngikusho, ayikho into eyingozi nokuthi umuntu afike akutshela ukuthi unabantu abadala kufanele uhambe uyothwasa. Akukaze kube umuntu nami imbala ngeke ngikwazi ukutshela ukuthi hamba uthwasa. Abantu bakini akufanele bayisholo bona. Makhosi amakhulu, mase utholile ukuthi unabantu abadala, kufanele ubheke ukuthi okay, yini abayidingayo, ngibalungiselela kanjani, bawobani labantu abadala. Ikuphi okuhamba phambili, isithunywa, ogogo noma omkhulu? Mase uyaqala uyaphahla. Ngizoyenza ividiyo ukuthi yini ukuphahla ngoba ngiyazi abaningi bethu abakwazi kahle. Abantu abadala kuchaza ukuthi kungenzeka kube uyingane ezale imbethwe noma ingane ezale imbethe, noma umuntu ozalwa izangoma, noma ugogo noma umkhulu noma u-anti noma uma khona wabalekela isipho esikhaya, noma uphuma komndeni vele onayo imimoya. Le moya ikidinga ukuthi ihlanjululwe, amakhehla ahlala kahle emzimbeni wakho. Kubalulekile-ke ukuthi sazi sine hhayi wonke umuntu nabantu abadala kuchaza sefanele ephehlweni. Umuntu isikhathi esiningi oyephehlweni umuntu okhishwa yidlozi noma abantu abadala bamkhombisa indlela afanele kuyona ngephupho noma kuloyo muntu. Umuntu ofanele ephehlweni ngempela ngempela umuntu abantu bakubo bafuna ephehlweni, hhayi ngoba utshela ugobela. Isikhathi esiningi imimoya esingenayo isuke isi-matured. Umuntu onemoya esikhathi esiningi isuke isinjani, isi-matured, ikifuna ukuzenzela. Angilinganise nje umuntu onabalozi isikhathi esiningi bayafuna ukuzenzela, bathwasele bona. Umuntu oney'ndawo noma ngathi onenzuza noma ithungu lamanzi, lamathongo abuye ahambe yebo uyalithwasela kodwa libuye lifuna ukuzenzela lona. Kwesi isikhathi isithunywa siyakhuluma, siyazenzela yonke into ngamaphupho, siyakhuluma futhi siveza yonke into. Umuntu aphupha into engakenzeki, sikhulume nasephupheni thine hamba ungene emanzini. Ukuba nabantu abadala akusho ukuthi mase ubuyele ephehlweni usuke usuzosebenza njengomthandazi noma inyanga noma isanusi noma isangoma. Kwesinye isikhathi kufanele ubahlambulule, ubageze, uwamukele omabhayi nalezo zinto, ahlale emsamo, kube kuthi wagqoka phela amakhona impi ngempela obhekene nayo. Noma wamukele leso sikhwama ngoba wena khona into ozosigcinela yena kulesi sizukulwane esilandelayo. Angingabi mude. Unenkinga ngabantu abadala,
udinga iy'mpande eqonde nokulungisa imimoya yabantu abadala. Omunye umuntu akasebenzisa imithi akugcaba aye ey'nyangeni uhlushwa imimoya. Akhona amagobongo emimoya, akhona amandiki namandawo namanono, khona nomadlozi wonke, negobongo elimnyama likhona. Ngikhuluma ngey'mpande eziklini ezingafakiwe izinto ezithize ezivuka imoya. Yindaba ngisho njalo ngoba nabantu abagijima baye ephehlweni, khona ubungozi olujulile ngokugijima uye ephehlweni ungathunywanga yidlozi. Benazi ukuthi khona amaphehlo nendawo uziphonse khona la bakufakela khona izizwe ngqo, bafa yishaye ngqi edlozini. Qala uyabhonga manje wena utshoyise unedlozi, kanti vele noba umuntu evamele isikhwama sigcile kuyena mase udlulisela komunye umuntu uphila impilo yakho. Ugobela useyabona ukuthi uthwasa umuntu orongi usekufakela izizwe ngoba wazi kula magobongo kufakwani, thina siyazi. Gadani bantu benkosi, angingamudi. Ninkinga ngabantu abadala, hlushwa yindiki, hlushwa yindawo, unemimoya, imali ivalekile, namaphupho amabi, usiphuphise emanzini, awukwazi ukuba ney'ngane, 2 nabantu abadala. 081 30 41 998 081 30 41 998.